Inhloso yalolu suku namhlanje umembeso sikaMwelase sizokwembeswa uYandisa Ndaba nomndeni wakhe. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kugogo wami ngokungikhulisa nomndeni kaMwelase, ngibonga nanomndeni wakaNdaba esazoba umndeni oyimali. Igama lami ngiyandisa Ndaba, ngihamba nomntwana wethu wangandaba. Sisuka kwilizwe laseMpuma Koloni, Eastern Cape ngesingisi. Sisuka ekhaya ngabo what was it 4. Ubaba engisithi bakufika just after 1. So usuku nje usuku lomembeso. Siyathemba nje konke ukuthi kuzohamba kahle, ayikaqali iprogram. So silindile nje uba kube usuku olubusisekile impela. Akukho kunye ke ngamazi ngakusho kwami, but ke ngokuyakhamba usuku sophinde ngikhulume nje basikambe kanjani, but indoda enjalo ekhaya eliphelele, eli-warm, eli-ready ukuba receive. Ngicela sihlale phansi bathandekayo. Uhlelo luzoqhubeka kahle ngendlela. Wow, angiyijwayele nje ifame engaka because i-spotlight sasinda. But bengicela okulandelayo kuhlelo ukuthi samukele sicele umalume Zizi ezosamukelela umndeni wakwaNdaba besuka kude kanje Nkosi yami, umndeni wethu omusha esiwuthandayo kakhulu. Besicela umalume ezosamukelela bona oZulu abahle. Angithi oZulu abahle. Kunjalo ba onkomonde ngiqhubeke. Hayi babantu abagqitshwa kodwa anizokwazi ukugqiba kaloko. Ngicela ne ndiphambe nje kancane. Mama, so umalume uzosamukelela nina umndeni wakwaNdaba, namukelekile kakhulu. Siyabonga nje ngesikhathi senu, siyanithanda, nizibe nisekhaya. Amen. Sanibona nonke. Ikakhulukazi abakwaNdaba. ONDABA laba esisondisana esandisena lana nabo abangithembisile ukuthi le ngane yami
abayithathe kuphela bayibuyise mangabe basinda ngiyabathemba sibonge kakhulu ukuthi sihlangane kanje futhi ngiyaqala ukubona abantu bengabangisani ngalutho makuza kulezi zasendlini ngibonge kakhulu bayabonga kakhulu bakamwelase bathi angikhulume nani ngobani sekuyimini umkhulu ey'nganeni zalayikhaya umkhaliphi-ke ngiyabonga kakhulu. Ukuze nje sazi sonke sibe sesithombeni bengicela ukunipointela out izindlu nje zangasese esingazisebenzisa bengizocela ukuthi siye ngokuhlukana singabesilisa nabesifazane ikhona indlu yangasese phakathi nje endlini ningasebenzisa yona le entrance for abantu besifazane uzojika u-right bese u-left wesibili bathroom ku-left ekugcineni. Okay, no come directions ami ngiyacabanga ukuthi ayazwakala. Right. And then for abantu abangotata then ndizawucela nijike nje ipha emva ibathroom okay ningajika apha emva kwe-tent kanye nijike kwelicala ipha nje ekugqibeleni indlu yangasese bakhona bazonibonisa. Okay, nizizwe nje nisekhaya. And then size kumembeso kasisi wethu uLungile Mwelase nobhuti wethu uBhuti Yandisa ozositshela ngepurpose yalo suku namhlanje umamkhulu kaLungile ozosibeka nje esithombeni ukuthi yini kahle kahle umembeso izinto eziningi ezenziwayo ipurpose yalo suku u-anti mama kanye sisilindiwe uzositshela ngepurpose ngiyamwelcome phambili. Siyajabula siwumndeni wakwaMwelase singabantwana bakaSikadla Ntombi wethu Kisoka uhlafuna kusale kucosha ihlupheki indoda leyo ezala thina okuwumkhulu kaCarol. Siyabonga mndeni wakwaNdaba nini ningaweli ngazibukelwela abafokazana. Siyathobeka kakhulu ukuthi nifikile ekhaya lethu namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ohamba nathi endleleni kuze kube manje. Luqaliwe lolu hambo. Siyabonga ukuthi sisabambisene kusemnandi sisahlangene futhi kumnandi. Namhlanje kusihlanganisile izipho zomndeni wakaMwelase. AbakwaNdaba bathi cha impela nisinikezile intombazane. Siyethemba ukuthi ingane yethu nayo izofika isimele kahle kwaNdaba. Siyakhuleka kumkhuleko wethu umndeni wakwaNdaba. Mama wakwaNdaba usizalele nje lengane yethu. Sesiyikhiphile kuthina akuseyona yami kahle kahle sekuyakho. Sizolekelelana nje nawe kusukela namhlanje mntakama. Sibe nje abathandanayo siwumndeni wakwaMwelase nomndeni wakwaNdaba. Mama siyakuphi indodakazi usiphile indodana. Mina ke nginendodana anginayo umkhwenyana. Uyandisa indodana yami. Siyathobeka kakhulu ke mndeni wakwaNdaba ukuthi senikhona phakathi ekhaya la kaMwelase. uNkulunkulu asisize siqala lo msebenzi wokwembesa silekelelana ngakho konke kufanele silekelelane ngakho size sifike ekugcineni uNkulunkulu anibusise siyabonga. Ozomela umndeni wakwaNdaba. Yes. Ozoqhuba nje inkonzo yokumbathisa umndeni asazi uhlelo nilibeka kanjani kodwa nje siyathemba ukuthi sizosebenzisana kulo. Yona inkonzo yokwembeswa abathandekayo sizocela nje as soon as sesiqedile ama starters ngiyacabanga ukuthi abaningi bethu sesiqedile ama starters si refreshed kancane. Sizoya esigcaweni nje emuva ngizocela uzosihola
uma usihole ma ukuya esigcawini mase kufike ozomela nje umndeni wakwaNdaba to start i-process yokwembeswa. Hayi akude bathandekayo nje, it's just around the corner la. Siyabonga DJ ngesiphingo. Ngiyawafuna lama iPhone. Wozani ngizojabulela umkhwenyana. Umkhwenyana ungowethu. Siyavuma. Ungowethu ngempela. Siyavuma. Uzosisa eDubai. Siyavuma. Sithi elele siyavuma. Umkhwenyana ungowethu. Bizo. Siyavuma sithi yelele siyavuma. Uzosithengela i-airtime. Siyavuma. Uzosifakela ne-Wi-Fi. Siyavuma. Uzosiyisa eDubai. Siyavuma. Sithi yelele siyavuma. Uzosithengela idishwasha. Sithinge mashini. Aphinda sithinge ekhoni. Sithi yelele siyavuma. Aphinda trick blanket. So gqiba athi ekhoni. Siyavuma. Sithi yelele siyavuma. Umkhwenyana ungowethu. Siyavuma. Ungowethu ngempela. Siyavuma. Sithi yelele siyavuma. Sanibona.
Molweni. Masiphinde nje xa sizayiqala inkqubo sibonge ezizamkele namhlanje. Sizawungena inkonzo esidibani namhlanje eyokwembesa. Omile othethayo ngalo mzuzu nguWangandaba uSibari apha ekhaya ngokwamkelwa kwaMwelase. Masiqaliseni ke. Ukwembesa kwethu kuzawulandelelana ngamagama. Sicela ukuqala kubhuti omdala uMthunzi Mwelase. Nazi imfanelo zakhe. Simphathele isuti neshirt nezihlangu esizawuzixolisela ke zona. Sizawukhupha imali engange 500. Siphinde simembese ngebhanti, ithayi, icamp chair kanye netowel. Ubhuti Mwelase lowo sicela avele ngaphambili amkele izipho zakhe. Ngethemba into abalandela imeko beke yacaciswa uba asozokuya kwenye indawo zezi Sibonge kubhuti Mthunzi sehlele emgceno ngezantsi sisondele othandiweyo namhlanje Mana,
ongugogo uMwelase, umama omdala. Nazi ke ezakhe imfanelo: blanket, phinifa, iduku, isikhafu nocansi. Asondele ke ugogo. Silindele ugogo uMwelase. Times 6. Blanket, uduku or iskhafu, uZanele, Nomzamo, Khanyi, Zamo, Nomfundo, Mabangi. Silindeleke lo magqiyazana mathandathu. Zanele, Nomzamo, Mabangi, Khanyi, Zamo, Nomfundo. Auntie ke abo. Hello? No one say food. Hello? Hello? Assim, não chuta não quer ganhar. Ganhar é puto. É puto. Não chuta não quer ganhar.
Blanket, ipinifa, iduku, isikhafu, icansi, zimfanelo zikamakhulu Ncube ezo. Wadla flow. Kota not Nightingale, Kota Muila. Kita kemasuk minggu bungai fal, pagi dia ngapa nak pusing apa nak kebu, bungai fal. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in Siyabonga Mamdiva, Mamu zethu, nazi naye ezakhe izipho, ublanket, phinifa, duku, isikhafu, icansi. Mamu zethu.
Nanku mama uNingi samkelo kwakhe. Ublanket, ipinifa, iduku, iskafu, icansi. Umama uNingi lowo. Asisamkela umama uMasibisi ohlonitshiwe naye namhlanje ezokwamkela isipho sakhe. Nanko ke umama uMasibisi samkelo kwakhe. Blanket, pinifa, scarf, ingoma DJ, usifuna ukufaka ivosho. Uza DJ, uza kufaka iskhafu. It's complicated. Alamasbis. Sibulele umama uMasibisi. Sicele ugogo omncane azokwamkela naye umembeso wakhe. Iblanket, upinifa, iduku, iskafu, icansi. Ugogo omncane. Seba. Seba. Koko. Kwenze ba ingozi. Kwenze uJesu. Qhubeka. Kwenze ba. Nje kwenza ba. Kwenze uJesu. Kwenze ba. Kwenze uJesu. Siyabonga. Silandele O6 zinzwakazi ezo Milo, Siwe, Ntokozo, Amahle, Mpume, Lisa, Sibongile, Siviwe, Nhlalonhle, ngosisi abo, i-small blankets, sizambeso sosisi eso. 9 of them.
Olile. Olile noNomkhosi. Nomkhosi. Olile that. Nangu Nomkhosi Nomkhosi son. Umhlalo ongekho. What's up, ma? Dala DJ. DJ is ala. Look at me. Look at me. Hello. Nango omunye omele isihlalo. Thathela u-auntie uyalapha. Azini, asenzeni igroup. Ubona ngesondelane. Yena ublanke sinabele. Yes. Senze group photo. Okay, right. Sondelane kubona ke. So that you Nango put Mfuso, coat, a jean, t-shirt, teggies, cap, well, and camped. Alandela uPhuzi azokwamkela naye ijacket asondele nanku Phuzi esamkela ijazi ebusika. Usakagiya. Hayi songagiya. Dala DJ Dala DJ.
siyajabula wam Samkelo uNathi uAubrey ngabo abasondele bazokwamkela iCamp Chairs kanye neTown uBunkosi khona ubhuti siyajabula Samkelo Nathi Aubrey I will ask them one question. Can you interview? Not now. Siyabonga insizwa ohloniphileyo olandelayo uMakotshana dress shoes blanket small suitcase for face cloth toothbrush toothpaste and soap uMakotshana ubaba azokwamkela isipho athandwe ngaso ngumziwa kwaThiyani oZulu oMahlangabeza Zala amkela naye isipho sakhe namhla ahlutshwa ngaso isuit icoat isigqoko abalowo Kia baba. Kia. Siyabonga tata, siyabonga. Sisondeze uNozala umama kaSingaye. Usondela ke ekhathwa zezizipho uBikibuku iPhinifa isipeletu esikhulu uDuku idishi enamel ukutya blanket Phinifa white iduku iskafu icansi
kanye nokutya isitovu segas nesilinda yaso unoza umama. Wow.
Manpower izosiclearishela umthwalo kama Zandile, washa. abafana nje Zandile, washa. bazosiza. Maye, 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 washa, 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 Basondele kubhuti bazosiza. Bakikizo nozala siyabonga F makoti nomakotshana ke imfanelo kumakotshana dress, shoes, blanket, small suitcase, face cloth, toothbrush, toothpaste and soap. Oyesidibanisile ke namhlanje umakoti okwakhe koku okulandelayo: iblanket, ipinifa, iduku, iscarf, icansi, suitcase, formal wear and traditional attire and hat. Sicela ke ukukhakasiselwa bona. Shade. Was that DJ? Makoti. Makoti. Yeah, everything. Get up. We are going. Yonke into, bro. Sorry. Ngithanda nimgqokisa. Nikhulu.
set the pace when I umphathi hlelo bazali ndibulele intsebenziswano uba mandi lenkonzo yezipho ebendithunyiwe kufikelele ekugqibeleni mandibule ngokungazenzisiyo enkosi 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 nje esamkela umfowethu uYandisa. Siyomlanda njengentombazana ekhaya. Siyomlanda nje sizophuma siyomamkela. Sibonge onkomondo uzula bahle. Sibonge nje uthando wenu olungaka nisikhombisele. Umkhwenyana ungowethu.
Needs a slowly. Needs a slowly. Umakoti uyelona, apele mama. Umakoti uyelona, apele mama. Umakoti uyelona, apele mama. Umakoti uyelona, simlethile mama. Umakoti uyelona, simlethile mama. Umakoti uyelona.
Sure. Umalumuzi besondele nesipho sikaMkhwenyana. Siyabonga. Umalumuzi baze nje nokubonga kumndeni wakwaNdaba uThiyane. Beza umuntu kakaqedwa. Ukuze nje nifike ekhaya nikhombise ukuthi niphethe umphako from la enisuka khona.
ukuletha ukubonga as umndeni wakwaMwelase to umndeni wakwaNdaba. Siyabonga. Aykezwa mphathi wohlelo ngibonga ithuba ngibingelela amalungu omndeni inhlangothini zonke ihambeli ihlobo omakhelwane okuhlukana kwethu ngesikhathi seCovid. Siyaxolisa ukuthi asiwagqokile ama-mask asikale lapho. Futhi sijabule kakhulu namhlanje kodwa ikhona iCovid. Kanza kwethu. Ngibona uba nodokotela ohleli phansi. Uyabona. Uyabona. Baningi nomile. Nalomile use kakhulu ifakile. Uphethe uhlelo olufakile. Kanza kwethu. Sibonga kakhulu abantu bakandaba. Ukuhlonipha okukhulu la umuntu mayisuke eqondanise ngokuthanda entombini abuya azolandelela. Ukulandelela futhi ayigcine zonke into ayishoyo. Yize bese namacala amaqoqwana amabili eduze kwakhe kodwa asikazi simlwise. Kodwa ukhombisile ukuthi ayiqinise yalimela nakuhleli nazo. Angazi noma sesempila ngokuphelele lezi ngane. Awu malume. Fanele sibe simjikele siyisuse eduze kwakhe. Siyakuzwa. Uzabona usedwa. Phela sikafika asikakafika entanjeni belu. Siyakuzwa malume. Sesayentanjeni. Kodwa ke siyabonga kakhulu kubantu bakandaba. Sibonga sigcini. Sikuyashoda kakhulu esikhathini esiningi othandweni lokho sikubonayo. Njalo. Kodwa sethemba ukuthi abantu abadala bakhona la bazobela emakhabo ikhuthaza ingane ukuthi lo mzuzu nathi zisalelo ziko lethu. Ngiyakhuthazeka nami. Ngiyabonga kakhulu. Malume. As a token of your appreciation yethu as umndeni wakwaMwelase wakwaMkhaliphi sicela umakoti wethu uzosiphela nje umkhongo wethu I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and slow. umkhwenyana sikagqini nomkhwenyana ubuthandisa becela uhlale nje kancane but umndeni wakwaMkhaliphi ufuna nawe ukuletha ukubonga sithi nje niphuza amanzi endleleni ifudumale bengicela umama ezala asondele naye ahlala akhanya lakhe on behalf of umndeni wakwaMkhaliphi just ukunifudumeza bani nisela amanzi endleleni.
Bengizocela uButsipho asondele ozosinika nje i-direction mayelana namanzi esiwathola nokuya ngasethunjini. uButsipho. Sizanele ngicela makoti. Sas ingoma ye-step umakoti nomkhwenyana bezosingenela nje.
Attention yenu kokugcina ngithanda ukumema oSingabo Mr. and Mrs. Ndaba ukube bezonika just a response from their side bedlulisa nje ukubonga kakhulu for the stay, for your presence, for khona konke sekungokugcina nje on the program sibekezele bathandela ngiyazi ukuthi it's been a beautiful but long day. Bengicela nje just as last response uLungile noButiyandisa besondele phambili, and then ngicele ugogo mncane ka Lungile to just come and do a vote of thanks and closing prayer on behalf of usapho lwakwamwelase. Sorry, mic in and out. Nje sesiliphetha uhlelo bathandekayo. I'd like to invite our oSingabo to come and just exchange gifts also to bezobonga bayazi nje uhlelo lwabo luye kanjani. Wamuhle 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 Jehova, wamuhle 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 Jehova, wamuhle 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 Jehova. This is Steve. Mandizibulisele kubazali bakwamwelase, ndibulise kubazali bakwaNdaba, ndibulise nayo wonke umuntu okhona apha. Igama lami ndinguYandisa Ndaba. Ndifuna nje ukushidlulisa amazwi amabini amathathu okubonga. Bazali bakwamwelase, uba beningafuni ningathandanga ubungekho bemuhle kangaka lo msebenzi. Sibonge nje uthando enisiphelona, sibonge nabo abathe bakwazi ukufika, nabaye bathe bathumela imiyalezo nabo siyababonga. NgokaThixo umbongo siyabulela. Amen. Sanibona. Nami ngidlulisa ukubonga uNkulunkulu, ngidlulisa ukubonga umndeni wakaNdaba, umndeni wakaMwelase nomndeni wakaMkhaliphi ngokuthi nenze usuku lethu lube kuhle kanjena. Kwabe ningekho bengeke lube kuhle kanje. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Amen. Ake sicebe. Bacela Gazon, Bacela Nagasham, Bacela Bobse, Bacela Fanana, Bacela Gebe, Bacela ngifuna blend yekids ushumayela mfundisi ngizovula ivele ngimkhisi asikagrade my love nale ndawo sikayazi kodwa ngesobonisana wena mafila kazi. Bamcelela kazona, bacela kakhumana, bamcelela kazona, bacela nakashaka, bacela bosiya, bacela
Siyambongela nobaba uDzakwa, ubaba uMkhongi. Ngaphandle kwakhe nje lolusuku ngabe alwenzekile. Siyabonga kakhulu abazali bethu. Siyabonga sanibona. Mama, ngicela ugogo omncane ukuphuma asondele azosenzela i-vote of thanks ngokukhethekileyo ngibingelela umndeni wakaNdaba ngaphandle kokuthi babone imbali enhle la ekhaya kwaMolase ngaba ukho lo mcilo. Siyabonga kakhulu. Ngibingelele izihlobo ifamily yami yakaMolase. Ngibingelele umndeni wakaMkhaliphi kwamathonzi nezihlobo zonke. Ngibingelele nomakhelwane abakhona nabangani abasibungazele kulo mcimbi. Sebebongile abazalwane kakhulu abantu abakhona before me. Sebebongile kakhulu. Sibongile Lungile ukuthi ukwazile uNkulunkulu kusizile ukuthi ubone insizwa enonembeza kulesi sikhathi namhlanje. Ayisekho ke nayo la iduzane kwethu ngabe siyabonga mama kakhulu mama uNdaba kakhulu. Siyabakhulekela abantwana. Masibela ke emcimbini izulu leNkulunkulu lithi umuntu uyahlela. Lithi ziningi inhlelo enhlizweni yomuntu. Kodwa uNkulunkulu ophumelelisayo okufiswe ngumuntu. Siyabonga kuNkulunkulu ukuthi uphumelisele lolu suku. Ngingakakhuleki noma singakakhuleki ngibonge nabantwana bakadadewethu kanye noLungile umzukulu nabazukulu bonke ukuthi balenze lolu suku lube lihle kangaka lube impumelelo. Kube ikhaya eliwom into beyithanda kakhulu udadewethu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Lithi khona isisho sithi zohamba insizwa kosala izibongo. Usehambile uGwagumolase kodwa imisebenzi yakhe yabonakala yokuthi kube wome ekhaya. Siyabonga into enhle le inenzele Lungile nomama bakho into enhle kakhulu kube usuku oluhle luyimpumelelo nasezulwini kuyajatshula. Nihambe ke ngokumkholo uNkulunkulu. Siyabapha ke mama iziyalo ezinhle nomfana wakho siyakha thina njengabantu ngoba ngelinye ilanga soma phambi kwaNkulunkulu. Uwodwa umuzi wakhiwayo ilona esiwakhayo kuphela ukhomo. Ngikho kade ngibhula lona nethi nami mkhonyana ngizokhilima ebedlala yena kodwa uwodwa nje umuzi esiwakhayo. Sizokhuleka ke sibonga uNkulunkulu sengathi ngahamba kahle uNkulunkulu aniphephise. We look forward to the day nathi sothola lama outfit bekufuneka emculweni bathi usithengele lama outfit umkhonyana. Kusho ukuthi ke next time mase siyalisa sothola lama outfit kanje. Masimbonge onomsakangaka simuthande simukhonze imihla simukhonze imihla
wabafela wabafela wasifela ngokufa sikhululwe ezonweni sihambe ngo haleluya haleluya mukhulu umusa kaJesu simenyiwe ke namhlanje uya masizithobeni sisakhuleka sicela indlela kuNkulunkulu. Heavenly Father, egameni lenkosi uJesu siyabonga wena uNkulunkulu ongcwele. Izwi lakho lithi ziyakubabaza izidalo zezulu zithi uNkulunkulu ongcwele ubusuku nemini zithi ungcwele ungcwele Jehova Sebawuthi ungcwele wayekhona uzoba khona nowayekhona. Siyabonga nathi uNkulunkulu wami egameni lika Jesu bese ngahlela ngokwethu uNkulunkulu wami kodwa wena kubungenathi ngabe lolu suku alizange libe khona. Siyakubonga ke uNkulunkulu wami nokulonda abantwana bakho indlela yonke ende behamba umndeni wakaNdaba usuka kude besazobuyela emuva. Siyabonga ukuthi igazi likaJesu Baba liseyilo lela gazi Baba elithembekileyo elingasoze laphela amandla. Nathi sisathatha indlela sibuyele emakhaya nomndeni wakaMolase usala nezihlobo nabangani Baba. The blood of the Lamb, Heavenly Father, is still, Heavenly Father, still has power to protect us, mighty God, and to shield us. We thank you for this wonderful day, Heavenly Father. Sibeka ulungile uNkulunkulu wethu nomusa noyandisa isandleni sakho somusa. Esandleni sakho kunegunya kunamandla kunokunqoba. Abantwana bethu siyabanxusela egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu nomusa. Lithi izwi lakho insizwa ziyakukhathala nokukhathala kodwa bamethemba uJehova banikwa amandla amasha bandizela phezulu njengeinkosi. Siyakhuleka Nkosi yami ngesibona amandla abo nokuhlakanipha kodwa kungumusa wakho uthi baba ubadlondlobalise emshadweni wakho ngoba wena ufanisa umshado Nkosi yami nomsebenzi umcimbi omkhulu wokubuya kweNkosi ethu Jesu ilande ibandla. Uthi baba indoda eyinhloko ekhaya ukuthi mayakhe ikhaya ukuze baba inikele kuKristu Jesu. uKristu inhloko yebandla baba ufundisa ke uyandisa ufundise nolungile baba ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu endleleni yabo. Babuyele kuwe ngoba wena izandla zakho ihlale ivulekile ngasonke isikhathi sonke baba lomcimbi uyasikhuthaza nemndeni echithekayo Nkosi imshado engathi iyachitheka manje yakhe ikakhulukazi abantwana bethu babusise baba amadodakazi ethu siyawanikela kuwe ukuthi waphumelelise namadodana libatshazwe baba igama lakhe elingcwele. Phuma nathi ke uNkulunkulu wami usale nekhaya lakaMolase baba uphinde bagcine njalo ekuthandeni nasekwesabeni wena kuze kufezekiswe kakhulukazi nalenkonzo yelomshado egameni nasegazini lenkosi uJesu. Ugcine umndeni wakaNdaba usahamba indlela ende baba ubalondoloze kwelihle igama likaJesu umsindisi wethu. Amen. Siyabonga. Bafuna nalesiko ngibanzela ayikonsela